Yaba mfowethu sanibona. Uyazi kunensizwa engiyithandayo engithanda ukwenza kwayo. Le nsizwa ngiyazi, ngazi ukuthi yakuphi kodwa eyawaManqele isibongo. Lo mfo lona bafowethu igama lakhe uthi uMthandeni. Wamelisha King uyaza. Lo mfo lona u-very business minded kakhulu. Ngeke ngisho ukuthi wenzeni kodwa ngizomtshela mina ukuthi ushayiwe kakhulu. Usmart. Uma ngibheka umsebenzi wakhe, angithi niyazi bafowethu ukuthi zonke lezi zinto esizenzayo thina social media, ngingafika ngikusukele manje umsebenzi wakho. Hhayi ukuthi ngiyakuzonda, you understand? Hhayi ukuthi umsebenzi wakho angiwuthandi, no. Ngisuke ngizama nami ukuthi ngalawo mandla amancane enginawo ngikuveze more kubantu, you understand? Kahle kahle ngisuke ngisupporta, you understand? Because uma ngithanda ukubheka abantu base-Afrika bayayithanda impi and manje umuza wena uzophaphatha uguqa phansi, abakulaleli, you understand? Kufuna ulwe ukuze bakulalele kodwa sikho lapho. uMthandeni angifuni ukumkhulumela kakhulu mina, you understand? Futhi ngeke ngize bakhulumele bonke kodwa-ke into engingayisho uMthandeni, uyinsizwa bafana, uyinsizwa. Ngisazobakhulumela abanye kodwa manje safuna ukukhulumela nje uManqele. Uyinsizwa uMthandeni. Uma kuwukuthi awukubona lokho sazokubona, mina sengikubonile lokho futhi kade ngakubona ukuthi uMthandeni uyinsizwa. Obheka nje iy'nyathelo zakhe, you understand? Hamba nje ey'nyathelweni zakhe uma ufuna ukubona ukuthi yini insizwa. Insizwa umuntu ongakhulumi kakhulu, insizwa umuntu othulayo, aqhubeke enze into yakhe, you understand? Ya, avike nje kuphela iy'nkinga nani kodwa-ke uManqele uyinsizwa bafowethu. Angifuni ukusho ukuthi wenzeni, usazokwenzani, kodwa-ke kungakusho njengamanje ukuthi uyinsizwa. Uma ufuna ukubona lokho, mlandele uzombona, you understand? Ya, uma ngingabala imisebenzi aseyenzile eveza ubunsizwa, ngaphuma ilanga lishone elinye futhi liphume, you understand? So kuyangijabulisa lokho, thank you.